Leyise neleNdvodzana nelikaMoya Oyingcwele Nkulunkulu wetfu munye longabhiqwa lonemandla longadeli futhi longalali lohlale anathi imihla yonke. Ngiyakumema mntakababa ukuthi silalele livi leNkosi. Siphila emhlabeni diningi bonkulunkulu labakhona labakhontwako baningi futhi nabonkulunkulu abaguqelwa abantu ngekuhlukahlukana kepha Mine ngitakumema ngikumemela kuJesu. Yena yedvwa lonemandla, yena yedvwa lowakwati wena nqanti usesesibelethweni sikamakwakho. Yena yedvwa lophila phakade naphakade. Ngifuna ukukhuluma ngekufa nekuphila mntakababa namuhla. Uthi uNkulunkulu, uthi Jesu, mina ngiyindlela Neqiniso, akekho loya kuBabe ngaphandle kwami. Wonke umuntu okholwa ngimi unekuphila kwaphakade. Wonke umuntu lokholwa ngimi unekuphila kwaphakade. Ukhuluma lamavi Jesu ukhuluma kubafundi bakhe uyafundisa kunebantu labanga understand lamavi nathi Jesu wonke umuntu lokholwa ngimi unekuphila kwaphakade mina ngikuphila. Kunebantu labangaqondisisi lamavi. Balabanye abafundi bakhe bajika bangasamlandzeli Jesu. Wawubabuta la senabo uthi nina nani nifuna kunqandzeka yini na? Uyaphendvula Petro uthi singasuka kuwe Nkosi siye kubani ngoba wena ungemavi ekuphila. Kunekufa, kunekuphila. Kunebumnyama, kunekukhanya. Bonke bantfu labafa bakuKhristu abafi kepha baya ekuphileni. Kunebantfu labafa bakuSathane. Ngibo abantu abafako. Angathi, can the Holy Spirit lead me to this thing? Nawufa mntakababa uJesu, tingilosi tiyehle ekhaya ezulwini. Tiyohlangabeta umoya wakho. Uhambe nawufika egedini lasekhaya ezulwini. Uhamba netingilosi. There is only one person oyombona. Uyawubona Jesu, awuyobona mama wakho, awuyobona baba wakho, awuyobona gogo wakho, uyawubona Jesu kuphela ezulwini. Nawufa. Tifike lidlalo lisitile emsebenzi yakho loyentile emhlabeni. Nayidlalo le-CD yakho abu Jesu uthi ngumntwanami lo. Nangu utile. Awukafi sekuphileni so ekhaya ezulwini ekuphileni kwangunaphakade so ekukhanyeni. You are not dead because atovuswa kabusha phela wena uvuke uphile lona mhlaba. That's why uya ekukhanyeni lokuhamba unaphakade. Masofile lesikhathi masofile wena ufe ungekho kuKristu mntakababa. Mawufa ungekho kuKristu kulesikhathi Sathane ngethi umnyama kuwe tokuthatha uya esihogweni sofile uyawusha ingunaphakade. Sempilo soba usebumnyameni lohamba kibo. So ngiyakumema mntakababa, buya buya koda Kristu uyakuthanda uNkulunkulu. Either you are a Muslim or you are not a Muslim. You are a Baha'i faith, you are an Astral faith, but let me make sure you know this thing. You are going to meet Jesus in heaven. Only that the person. You will not see Emadlozi, you will not see Baha'u'llah, you will not see any other God. You will not see Muhammad, you will not see Allah, you will not see any other God you are worshiping. The only person you are going to see in heaven is Christ himself. He is the gate of heaven. He is heaven himself. He is God revealed in the flesh. He is God revealed in the flesh. Ngiyakumema, come and worship me Christ. Come and join me and worship Christ. This is Sabbath. Jesus loves you. If you don't know love, it is true you don't know Jesus. It is stated in the Holy Bible that Jesus is love. The one who is a Christian must know how to love, must know how to forgive. Don't repay evil with evil, but repay evil with good, because you are a child of God. God loves you. God cares about you. No matter your any situation, but God care about you. So nekugula lokuningi emtimbeni yakho sokubaluleka ukugula sekuningi mntakababa. Kepha Nakho khanya. God is the light. Jesus is the light. That's why I'm saying to you, there is death, there is light. When you are when you are dead, it is where you are going to the hell. And let me make sure and tell you, hell is there. But when you are not dead, you are going to heaven. When you are in heaven, you are not dead. People, they think you are dead while you are not dead because you are in heaven. Bantu batakucabanga ukuthi ufile kana awukafi yini kuyakhona uhleli esandleni saNkulunkulu etinyaweni taSimakadze sohleli na Jesu uyajabula. Bantu bacabanga ukuthi wena ufile, no, awukafi. But mangabe usesihogweni ufile. That's why mntakababa, in the next following episode sitawukhuluma about imoya ebomnyama lefa ikhathi imoya emadloti. And if you will not believe me, I'm sorry, but we have to make sure uNkulunkulu ukhona, uyakuthanda, uyakuthanda uNkulunkulu, akuthanda Jesu, akuthanda Jesu. No matter sondela ungana nobubi, sitaqhubeka. Lo muntu atibula ukuthi yemfana omncane wami mkhulu, njengoba mina ngithandaze kangaka imihla nemalanga, wena ungitshela ukuthi Jesu uyangithanda futhi nangifa ngekuJesu ngeke ngife ndaba ngisekuphileni longunaphakade mangifa kuthatha naye esogweni. Pho yini le into etimbi tenteke kimi? Lalela baba, lo kwente into etinjena kuwe, uyesaba uNkulunkulu ukuthi nakuthandaza akuphilisa lesifo lokiso nasukumlahlekele. Hayi ukuthi ngeke angakuphilisa uNkulunkulu, and utakuphilisa mase kufika isikhathi. Konke kunesikhathi sawo. Ngithi namuhla bengikhuluma ngekufa nekuphila. Mawufe usebumnyameni, ufe kufa kwangunaphakade. Mawufe uKristu uyafa lasemhlabeni, kepha Kristu kunekuphila. Bantu basho ufile kanti ujabulile ekhaya. Asikhetheni sisaphila, sikhetha bumnyama noma sikhetha kukhanya, sikhetha kufa siKristu noma sikhetha kufa sikuSathane. Hell is there, heaven is there. I know hell. Everyone's been to hell. Ngake ngaye kusukweni through a dream. Someone show me hell. Khona la ngikhombisa soko. And it is not a nice place. Actually, kusindawo le kahle. So, yakumema. Mukela Jesu. Mukela khanya. Jesu ukukhanya. Kude nokukhanya.